Hayi, sezikhona. Hayi. Hayi wemndeni wami, nabo manje lapho. Akhona la siyakhona lapho. Nakho thina la siyakhona. Nango muzi. Buyani phela na. Hawu noze ningena emzini yabantu. Home sweet home. Sesikhona-ke boNtumba, nike nijabule nje sesifikile. Sesikhona. Sesikhona emantumbweni. Nina boMntungwa. Sifuna ukuthi nisamukele kulo muzi wethu, our beautiful diamond. Ah, sambe. Ah, sambe nona. Sondela mfazi. Samkeleni. Ibani nihamba. Samkeleni nina boMntungwa. Khuluma yini inkinga yakho? Baba umama aniphethene kahle ekhaya noma uyabona-ke mfazi uma usukhulumisa kwami-ke bengcono usakhulumisa le kwamagaye nabasana basathwayo khuluma umntungwa mina ngifuna ukubhadela wena. Hawu hawu mana hawu hawu. Wengane yami wena ungishiya kanjani manje? Baka! Uyazi ngubani mina? Kudayibhidayi indaba kuthi bayishiyifile kanti vele iphele kuvele. Zami, zami zingakanani yobekezela, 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 yobekezela. Yabona ke bana ba. Lezi mpande lesi simhlophe sithi esenhlanhla. Lesi ke esihlaza sasatshani esemvelo ngoba sabantu besintu. Lesi ke esingathi siphinki sabantwana. Abantwana into ehlala ihlanzekile. Ngazile ukuthi ukhona mnganami. Hayi isigcine esinamandla. Sigcine singahlalwa abafokazana. Hawu yakha bashaka mnganami. Hayi makazi. Hawu Ntombi sigcike. Khumalo. Sigcike sinamandla. Ngazile ukuthi ngizokufica la. Ngoba uhlezi wenza le mkhuba yakho. Umsebenzi wami. Umsebenzi wakho mkhulu. Uyawuthanda wami umsebenzi. Hayi wena hayi usonana namathwasa. Hayi uyathuthuka bo. Hayi. Longena ke ngihlale phansi. Hlala phansi. Mina uyazi la. Khumula phela icathulo. Hayi mina uyazi ngiwakhumula. Phela mina sekufana nokuthi kusekhaya phela la. Lo mqondo wakho lo angeke uyeke Khumalo. Hayi inyawo uzoyibeka ngasemnyango uyazi nawe. Kodwa asiselanga lokho. Siqika sinamandla. Khumalo. Esingahlalwa abafokazana. Hey nginenkinga. Hey Awuguli Khumalo. Hayi ngiyagula. Awunalutho. Usho ukuthini manje? Wenzani manje? Oh Nkosi yami. Mona. Uma owani umona Khumalo? Thaneni thokozani ingane zami. Thokoza. Hey, Khumalo umona owani? Hayi, akusiwo umona. Yigate elicwebezelayo. Yimotwana nje usugijima la kumina. Siqina sinamandla. Lalela, lalela mkhulu wami. Umagaye. Ungamthusi. Athathela ama-customer. Amemezi kakhulu. Umagaye sigqila. Lalela, lalela. Wena phuma. Phuma kumagayi. Uyangizwa? Ngeke ubukisa ngami lapha endaweni. Ngeke ukuthi umakhelwane wami avele athuthuke nje kanje. Mina ngikuphi lapho mina? Nginekotshana lo muzi ngeke. Awuyenza yenza okuthile lamakhosi uhlanganisa amakhathakhatha akho. Umagayi angabi nemali engaka acebe kangaka. Lakhele. Oh, Phuma. hayi. Umuzi unawo. Yingane unawo. Nginazo. Unkosikazi unawo. Umcebo. Umagayi ngeke athuthuke yedwa nami hlanganisa la. Konke kunesikhathi sakho. Thani nithokozane kansana. Hayi madoda. Umona ulandi lutho Khuma. Cha. Vele wena. Lalela la. Lalela la Khuma. Gwani man. Gwani man. Gwani. Ngiyahamba la kwakho man. Uzothuka mina esigodlweni sami. Akusisi isigodlo lesi. Wena vele ngangitsheliwe ngala mathambo akho ey'ngulube. Uthi wena ngimpuqumpuqu yesitambu. Haka. Hayi Shabalala Khumalo. Ohlanganise mina nawe. suka man. Wazi ukuthi umsuka nempande zempilo yakho ziphethwe yimi. Zigcwele la Ngudayibhidayi. emabhodleleni alekhaya. Ngudayibhidayi mina. Nxa. Ngidaya namhlanje. Nxakanxaka yesicefe. Into abathi bayishiye. Khumalo ngiyabona. Haka. Umphakathi uzokujikela Khumalo. Hayi sala man. Sala sala. Umphakathi uzokujikela Khumalo. Kangitsheniwe ngawe. Wisdom wena. Wena ayikho indaba yakho wena. Nala mathambo akho. Wena usuthe imbumba nje. Qala imbumba la. Amathambo akho. Unokuzwisisa lokho namhlanje. Ayikho indaba la wena. Nala mathambo akho. Phuma. Hayi. Mama, yini manje lo uhlangana? Uzothuka. Awu Nkosi yami. Hayi wena. Yazi seseswela ngizihambela nawo. Uhamba udumisela abantu manje. Uyathunuza la. Uqhunsula izinqe into eyaziyo. Uyigqoka amagqoko manje. Sifika nini la siyakhona kanti manje? Uphi kamshana? Khomba phela. Manje uhamba nedaba. Eyi kamshana nje, eyi. Kwakuyila nje Samsam la. Uthi bayisevele yabuningi nemizi angisaboni kahle. Khomba phela kamshana, khomba. Oh, sengibona nayo ipark home lana. Kwakubhekene nemoto umshana manje kupaka imoto la manje sengibona nayo ipark home ikhona la kamshana. Makhomo yini manje? Eyi, park home nje nomshana umkhaya phela. Park home ila edlula khona imoto ithi inganeswa ivule ithi ishiyetha imoto. Bekumele usho into enkulu. Uphahla. Eyi, ndaba yeni? Mshana! Obani manje laba baba? Oh, Malums! Basile shalo. Oh, malume! Umshana. Yabona ukuhle gqobele. Intupuleke phela le badinga into abatupuleke usebenzile lo. Hayi usebenzile mshana usuba no. Amshana usisi wakhile la mshana. Ayikhona ekhaya malume la. Ikhona ekhaya. Hayi mshana, hayi mshana, hayi wenza kakhulu. Zidakiwe lezi zinto lezi. Malume kwami. Ayini manje mamzoba? Awu ninjani babakhumalo? Ufunani manje mamzoba? Awu bakhumalo. Ufunani hayi babakhumalo? Hayibo, usizwile. Sewushaya kacele. Sawushaya kacele. Ngikhuluma kakhulu into engayeni mina. Awu. Kodwa wemntungwa, wena uhlezi udiniwe nje. Aha! Aha! Wena uhlezi kwani mani? Kwani mamzoba? Qina niphathelwe kahle nomama lapha. Manje nawe uzongitshela ngale ndaba zakwacele. Ngihlanganaphi mina? Unomona Yabona wena mamzobe. Ufundisa ngisho iy'ngane ukukhohlakala. Wena mamzobe uyasusa ukuba mina. Nxakanxaka yasitefe. Diabetes into abathi bayishifile kanti vali phela feni. Angifuni ukusanganelwa mina. Uvula kwamazi amazilikazi. Ucabanga lokhu ba. Unomona kabi wena. Madodana zami, ngethembe nje ukuthi senilungiselele kakhulu lo mcimbi esizoba nawo kulesi siya kulona. Yebo baba, sekulungile konke. Sesilinde wona nje umgqibelo. Awu, hayi kuyangijabulisa ukuza lawo mazwi. Nami usengisalele nje ukuthi ngiwele ngiyela ngaphesheya ngiye ngithi ukuyovuselela nje phela uKhumalo ngalolu daba lo lalo mcimbi. Yebo. Ngoba umvuselela nganani baba vele lo mthakathi walo baba? Awu, bantu abazi. Ehlisani umoya. Ngithetheleleni uKhumalo kona konke akwenzile. Ngeke phela sasashintsha lo baba. Yabona-ke manje besekuyisikhathi sokuthi simfake endleleni yakhe. Ngeke phela sashintsha manje kulezi. Usho ukuthi nje lokho kungalunga-ke nje lokho kunga-right. Hayi ngiyamuzwa ngeke nje kuze kulunga. Ngeke nje uthakatha kabi lo mfazi. Umndeni wakho Khumalo noKhumalo ngaphezulu. Thakatha kabi. Hhayi akudlule konke bantu. Thakathi kabi lo. Hey Khumalo. Dungwa. Hayibo. Kwenzakalani manje uma nawo ngena ngesaba kunani? Akuyena nesipoki lesi esikucele. Ukwenzani? Mama uyangimingelela mama. Hayi, asenganyanya. Ngaze nganyanye kanje. Sayolala. Sayolala. Hayibo. Indaba yakho manje ngicela. Hayi. Impela iyozwakala. Ah, boyisafana. Baba. Ubani obepheke lokuya kusho Ukudla ebekumnandi nganamuzwile. Hey, baziyaphela ziyaphela kahle inganyami. Hayi bekumnandi kakhulu. Kazibuzelani xa Hey dadewethu. Uyapheka ulwandle. Hayibo, hayi impela ngathi begalela faka makokoroshi, faka sawuti, faka yonke inhlobo. Ayanithule la ekhaya. Ayi, nina nikhuluma kakhulu bibo. Ungakhathazeki nganyami yezwa. Kumnandi ukudla kwakho. Ungathi bekunemano yes. Bangulalele izitsha zami wena. Wena bafu uyabona ulale ne-remote futhi. Hey ngimusho nje ulale ne-remote izolo. Manje kusho ukuthini pho? Njengoba lilale nami nje. Cha ima uyazi ukuthi kwibhola uma ungacubungisisa kahle ungali-enjoy. Ake si-enjoye nje mfowethu. Hawu Laba bafana bagejana bagezula i-wrestling manje. Hayi vula i-wrestling manje. Ngikhathele manje kubukela ibhola. Bageja labafana benjalo nje. Hayi. Fufu nje ubhuti wakho. Uyangilawula. Ufunze ngekhanda kuya kimi, ufuna uletha ugolobho wami. Ugolobho wemali. Ugolobho wemali yami. Uzokhokha lokho. Ulale kumina, ulale kumina ukulonga. Uzokhokha lokho. Ulale kumina. Bona-ke lesilingo manje akusangana la. Bubu hayi, bebhonyana. Ayi umsitho kwenzakalani cathi sesavela utshwala nteni ekuseni utshwala. Ekuseni kangaka sekubuka i-TV yini bo malume? Awu. Senigezile kodwa nje basahamba nje. Hayi. Senigezile noma nazi ukuthi nje nginibanga umsindo la. Ngiyahamba phela mina, ngiyahamba nginasikhathi eside mina, ngiyahamba ngoba kuthiwa funa sengumsweke nje. Bo malume, bengisacela uthathe leli khadi le. Wenze isiqiniseko sokuthi ngabe abakuniki iphini. Uzokwenza njani mshana? Uyenza isiqiniseko sokuthi bathenge iy'mpahla ey'right, angibathembe mina labantu. Khuleka mshana, ngiphethe mina. Ngisaphuthumela emsebenzini wemalume. Lalela wodwa mdala. Unike imali mshana. Cha phela sithi bala bala. Ubonile nje unginike ikhadi. Hawu, asithi ukubala bala. Ngiyoswipe lapha unginike ikhadi. Wena Yini lo? Kwakukhona ikhehla, khehla, kwakukhona ikhehla elaselukhumalo. Hayi, hayi, uyayilahla-ke manje. Kuthiwa laliselibhukile. Oh baba, baba, awutshele baba. Khuluma nami Mayisa. Indaba mina lo ongamfuni kanje. Cishe inani baby. No, hayi bona ngane yami ngikuthanda kabi, uyazi ubaba ukuthanda kakhulu. Futhi yabona la ekuzaleni mina ngazi ngawo ukuthi ngiyakwazi ukuzala ngoba yabona le nhliziyo yakho nayo my son. Umuntu ngumbulasi qobo lwakhe. Oh, yakha. My son, bayilahla kubaba. Hayi bo. Yebo-ke baba namhlanje ukuthi ungitshela ukuthi lo uyangithanda. Ngithanda kakhulu ngane yami. Hawu, hawu, hawu. Ngithanda kakhulu. Futhi yabona enye into enza ukuthi ngikuthande kakhulu ngane yami. Ingoba mina nawe ngike ngibone la emndenini ukuthi asibafuni kakhulu laba. Lo mndeni wakambulasi. Asiwufuni nawe lo mndeni. Laba kaCeba. Abangibafuni baba. Awu. Banesango ecwebezelayo. Buka thina sinalutho. Futhi ngiyasola ngoba udakwa kanje ngane yami. Mhlampe bathwala ngawe usempela. Hayi lungile msana. Awu baba. Hayi ngane yami. Hawu, izitolo ziyafana kanti futhi lesi sinoshintsho omningi. Ayambani. Hamba mfowethu. Hamba mfowethu. Ngiyaphila kodwa. Kunjani? Hayi siyakhona siyafudumala ngalana. Imali lona leli. Hayi ngike ngisho leli. Inequality nje. Ngibhekele elimnyama leli, ngathandi. Uyabona Uyabona-ke nje yabo wena. Hayi, hamba wena. Abantu abaswenke bakithi. Ayiboni imali ukuthi iphele lapho. Uyabona kodwa mina umuntu seyengashaya nje. Hayi, ushiye kwami ufake. Ufake la. Hayi. Hayi ke. Impela nangivula. Hayi, ishopping wasimuntu. Abasebenze bese ke bayathenga. Lungile, olithi. Bonke kakhulu. Bonke kakhulu. Ubone Nale. Ihlobo futhi Hayi leli nginika noma ingu-50 rand. Hawu. Awu sekukubi kakhulu. Hawu, Oh, okay. Phela ukuthi-ke ngoba vele isengakumina le ushintshi. Hayi, siyabonga kakhulu. Kuye futhi. Uyaqhubeka. Manje ubwelo umshado. Mama, Ayawakhombi manje. Kabi. Moya ngabi uyayi. Hawu, uyaphila kodwa ngani yami? Hawu, ninjani mkhulu? Ngikhona ngani yami. Hayi, siyaphila. Wengane yami. Abantu abayeke ukukhuluma nondaba mlonyeni la endaweni. Hawu, bathini abantu? Bakhuluma ngenyama yala ekhaya. Yala ekhaya? Ngiyakuchazela ngani yami. Hawu, bathini? Bancoma bencomile kuthiwa yehla khona la isiphondo. Hawu, siyabonga mkhulu. Ah, ngani yami, ngiyajabula. Ukubona nje ingane seyizamela, uyayibuka lento. Awuzama mkhulu. Hayi, akuzanywe. Impilo inzima. Uma manje unandla ngani yami, umuntu wafa. Iphanga. Hayi mkhulu, nginey'nyawo, nginevorsi, nginesibindi nezinso. Ngiyabona, ngiyabona. Hey, uphasanana ne-sausage. Hey, ngiyamthanda lo sausage. Umthanda kakhulu mkhulu. Ngiyamthanda sausage. Ngisamncane, ngisawumfana. Usho kanje? Ngiyakuchazela. Ayikho into engiyithandiswa kwakhe. Ngoba nami ngisaya ngasekhaya. Kodwa kulungile ngaye umama ungilindile umfazi. Ikhona indlela mhlambe. Kodwa inkosi ingakubusisa ngani yami. Usho kanje mkhulu. uNkulunkulu angakubusisa. Sikele nje ikhehla kancane lapha kwi-sausage. Hawu. Usho kanje mkhulu. Ngiyachazela ngani. Kancane nje inkosi yokubusisa. Hayi mkhulu, ngoba nje ngisalifakile kodwa hayi. Yeba, kade silokho silindile la mfowethu, umkhulu yakho. Yini inkinga kamkhulu? Hayi. Mfowethu ngokuqala. Hayi, ngelinye ilanga, mkhulu, ngelinye ilanga, ngelinye ilanga. Yini ndaba? Hayi, hayi, ehlisa umoya mkhulu. Musani ukuphazamisa umkhulu, myekeni umkhulu. Hayi bo. Hey baba, sifuna ihoda lethu. Niyahlupha nina. Hey, kuthulile lezi insuku imali ayivumi. Oh, hayi baba. Abeza abantu bo bezofudumala ngapha. Ngiyaphila ngani yami. Hawu, ngiyaphila baba Tshani. Ikhona wengane yami. Yebo. Uyabona ukuthi uyayizamela la ngane. Hey, kanti lele ziko baba siyaxosha xosha nje sibone usuzama khona lana. Ngiyabona. Oh, malini ko. Oh, malini ko phaka ngane yami. Hayi, iphepha nje libovu baba. Phepha libovu. Hayi, akuphepha nje libovu. Hayi vela ngizokuthenga, ngimane ngiyayibuzela nje. Hawu. Hayi. Kahle baba, usubuze kangaka. Ngimane ngiyayibuzela nje. Hawu, hayi uyazi bakithi, ukube uyazi ukuthi ushube kanjani, imali ayikho. Uvele uzongibuza nje. Uyayizele la. Ayikho imali. Futhi wena ngikuthanda ngoba uyayizamela. Hayi, enye indlela baba, umsebenzi awukho. Awufani nalo mfazi engimshiye lapha endlini. Akafuni nokuvuka wazi ukudla. Hayi baba, sifika ngendlela engafani. Hayi una. Khona ngeke ukuthi ngizame ngabo. Wena ungcono ngoba uyayizamela. Hayi anginayo enye indlela baba. Khona ngizame kanje. Ngike ngikuthathe. Awavumi ngane yami. Ngike ngikuthathe usondele esithenjini sami. Esithenjini? Ngoba ngihlezi ngikubona. Hawu ngibona ngifake ngene esithenjini mina. Ngoba nakho ngidayisa etafuleni bese ngene esithenjini. Wazongithatha kanjalo mina. Ungangithathi nje kanjalo. Hamba kodwa ngabeni ngisuntanga yeni mina. Ungefake isithembu mina. Azongithatha kancane wena. Unali ikhehla bo. Sala nawe. Hamba nawe. Hawu, nayimhlola yami bo. Ngiyalinga ngisehlane. Hayi ngiyavivinya. Abantu vele bakuthathe kancane uma udayisa emgwaqweni. Futhi nje hayi suka. Hawu. Hamba nawe, hamba uye kontanga yeni khahlandini. Amakhehla akhohlakele. Yeah, man. Khathele indaba yenu lasutshwala nje kuphela nje into eniyaziyo. Ungaje Wasilawula wena, uyasilawula. Angidumisa yena. Ngisuka. Ah, mshana. Hawu, usubuyile mshana. Usubuyile mshana. Mshana. Isikhathele mshana yo. Usezike Malume. Nimise kanjani manje? Labo malume bakho. Hayi khathele bona mina angikwazi ukulwisana nabantu abadala ngathi ingane. No malume ungithembisile ukuthi ngeke uvumele laba baku-overpower. Ukwenzekeni manje? Khathele. Akazi overpowanga lalo malume wakho. Thina uyabona ukuthi siyashaya, uyabona ukuthi limasimele kanjani. Ishaye ngisukuzi ngapha. Bo malume ngibiza ngiyatha. Thola wena. Buka muhle kanjani simthathe down bro. Engelutho. Sambeka la. Uhleli namakhosi manje. Buka siwasimele kahle kanjani mshana. Kanti ufuna wena. Uhleli namakhosi. Uhleli namakhosi. Malume ngiyacela komalume ukuthi ngomgqibelo ingenzeki yonke lento yenzekayo. Angeke ngimele mina lo yokugeza kathathu la eThekwini. Hayi angiyazi mina lo. Hayi. Isho nje kuthule ayikwazi nje ukuvele ngingabanga umsindo. Uthi bang. Athi semakhaya. Nawe uyayithanda le mbembezane yakho lokukhuluma ngayo. Webo malume. Seluze lwafika usuku. Kusasa nje ziyakhala. Kuleka mshana sobuya naye ephila unkosikazi wethu. Phela malume lo muntu wesifazane lo ngamphiwa amadlozi nomdali. Cha mshana wami impela usisile khona akalele ubuthongo. Uyehla, uyenyuka, uyalilisela qho. So malume imali nginika ba. Ayishana no uyazi imali ufuna uyinike ba. Ulume cause laba uyabazi imali ngaphela emabhaweni phela. Mshana kuzomele uyinike. Mshana uyabona ukuthi namhlanje umalume usoba. Hayi ha khululekani bo malume. So inika umalume omdala ukuze izinto zizohamba ngendlela phela. Nezwela ke ushana nosekhulumile ngoba usasa usuku olukhulu sengivele awukuyolala onakele kakhulu. Soluvuka ngiflash. Oh sesizwile phela, sesizwile. Bo malume nisale kahle. Ngicela nilale kusasa usuku olukhulu. Ngicela ningabi late. Kusayolala. Hayi nisale kahle bo malume. Hawu bafu usaphila kodwa. Hawu kusanjani impela namanje noma yagcina kanje. Semncane. Hayi sewudala ngiyakubona namanje se strong nomzimba usuthanda ukuthi kancane. Hawu ngoba ngisangigcina nisemncane nje ngisawumfanyana. Hayi ngiyakubona usayikhuluphele manje angisakwazi bafu. Hayi ngikhona bafu. Hey sesishaya impela. Sibe sishaya. Umakoti wethu. Ziyobe zikhala kakhulu. Ngiyakutshela bafu ukuthi angikhosi indodakazi yami. Hayi bona hayi. Kufanele impela ungakholwa ngoba phela besibancane zololo kodwa manje siyagana phela ndodakazi. Phela noma kuyizimo ezifika ngesikhathi singalindelekile kodwa sibonga kona ukuthi ubona umthwalo wakhe lo ahamba nawo owakho baba. Ayi ngempela yazi nami kuyangijabulisa nje indodakazi yami kuyiyona endala nje isihamba ngalolu hlobo. Nasengizokhumbula nje ukuyibhodo lakhe alishaya la ekhaya ukudla kwakhe akuphekayo usiyahamba uhamba ngisho nanomzukulu konke kuyahamba kuyale. Ngiyamkhumbula nami impela sebancane ukuthi ngabe ngeva lishaya lishaya khona kakhulu kakhulu. Ya baba eyi manje kwenzakalani nje la endaweni? Ah mfowethu uyazi ngithi kusazokutshela. Eyi lo makhelwane wami lo ukhuma mpadlana lo. Eyi mfowethu akangiphethe kahle futhi akangimisile. Wenzani noma ngakuphethe kahle bafo? Asibe somqondisa. Hayi mfowethu uhlala phansi lapha hayi. Angikubizelanga la udlame mfowethu. Ngiyakuthanda udlame. Hayi bafo umuntu othinta wena uthinte mina. Angizwani noshedi nawe uyangazwela ngincane angizwani noshedi. Ngiyakwazi lapho mfowethu. Kodwa ngiyacela nje sehlisa imoya nje ngamanje. Kodwa manje mfowethu enye into ezingidide kakhulu. Amadodakazi ami. Eyi kunento akangixoxele yona. Athi akakhumalo. Uyaphathaphatha. Uphathaphathani? Ngathi la makhaya. Imithi emibi. Hayi ukuze ungabi nenkinga ekhathini ezayo asisheshe siyiqondise induku edingakala kuyo. Ehlisa umoya siyeke le ndaba mfowethu. Eyi ukuthi vele ngicasule mina uyazi ukuthi ngigxile kakhulu ekukholweni mfowethu. Ya kodwa hayi sigxileni yona into engiyizele la ukuze sizobe siwushaya. Hayi mfowethu mina sengijabulela bafo ukuthi ngikubone nje kuphela kakhulukazi. Hayi izogijima indodakazi yokuthola lona ibhodlela. Kulungile. Mama Khanyo nawe Makhumalo into engenziwe indoda yakho hayi ngiyayisaba mina wangibela wangenza izolo wemama Khanya yabo sihlukana nawe hayi ushode ngokuthi angibhokode ngomkhonto qobo ongitshela uthandana kanjani naleya ndoda yakho ethi mihamba yodwa abafazi bahlangene lana abafazi emhlophe makhelwane hawu uyaphila nawe wemamkhumalo ungaqhubeka kodwa uxoxele ngendoda yami. Hawu sabikelela ubacele. Hawu nomacele ngoba nje ukuvuma nje umfazi nekubingelele. Yebo ntombi. Hey Londe ndodakazi yami iyangijabulisa nje. Lokho kuyobe kwenzeka phakathi kwaleli khaya. Hayi cha uyiphathe kahle mntanami. Ngijabulela nje nawe ukuthi nje lo baba oyingane kuyena owakunikeza ingane uyena lo ozayo futhi ezoletha iy'nkomo phakathi kwaleli khaya. Hayi nawe mntanami usemncane impela. Nawe ubukele kuyena uLondeka. Ngoba uyisibonelo esihle phambi kwakho. Hayi. Waze washima umalume. Wemalume. Ha. Usalele abantu. Hayi bo malume. Hawu, ngisalele namanje. Hayi mshana, Ayishawe isikhathi malume sekufikile usuku yini? Sengikhohliwe manje. Sishawela kanje, sishawela. Hayi malume ningangenzi kanje. Kuyisikhathi manje sokuthi sihambe manje. Hayi mshana, ukushangisa bra. Uyabona mshana wami ukuthi umalume wakho namhlanje uyaqosha. Hayi malume awukahle ngama jokes manje. Asambeni. Asambeni yini manje? Hawu. Ngengedwa. Uzomalume namhlanje. Iyona nto kufanele ngenze ngalala. Noma engekho lo mfazi egoqweni, mina kodwa kufanele ngingalali. Hey mama, usuku lakusasa. Hayi, lazi ngamjabulisa ngithokozile mfowethu. Hawu bafo kumele sithokoze impela wena. We baba, ngathi usho mina sengifisa ngabe sekuyikusasa nje. Ngifuna nalabafazi bazobona, ngibamemile bazobona. Bangibongise mntanami, ngiyabonga. Uyiphathe kahle emzini wakho uyangizwa. Hawu ngiyazi mntanami. Hawu. Hey yabona nje naloma Mkhumalo ngifuna azobona kusasa nje kube kubukwa mina. Lalela futhi. Ngiyakutshela wena. Ngifuna ukukikiza ngize ngiyofika esangweni. Angibone kahle. Hayi kodwa ukhumalo. Lalela ukhumalo. Into engizoyigiya zobe ngihlanga ngithi. Kuze ngimdumisele. Oh, si. Ngiyakutshela wena. Hayi mnyeni wami kuzobe kubukwa thina kusasa. Ngoba mfowethu. Hayi khohlwa lokho mfowethu into. Mhlampe khona amapharashisayo nje. Hey we baba, hawe ma. Hawu usubesudla ugologo bovu mfowethu. Lalela mnyeni wami nesizulu sakhe futhi. Sengayi ngiqedile futhi. Ngingaba bakhona. Kodwa isipepe fani, fani isipepe. Fani isipepe. Uyazi kushoda umzwilili wakho la ngalezi lakho. Kodwa nesibona isikhathi, nesibona isikhathi. Nesibona isikhathi kodwa. Ehlale emkile. Kuyasa manje, kuyasa. Sokufanele nje ekhweni. Ey Stefesen nje. Buka manje isikhathi nje. Siphoseka ngaphasi. Hayi, sihambile isikhathi manje nina nibhizi nje nenze imsangano eniyenzayo. Ngiyanishiya nje mina. Ngiyahlale nje. Ngathi ngiyambona ma hayi eseqosokile wazi ukuthi kuzomalume. Kanti ngeke phela manje. Kade zamba. Ngombo phela manje hayi. Hayi sesihambe ngapha. Angisakuni kahle yazi. Uthi umuphi umuzi lo? Kulo. Ukuthi angisakhumbuli kahle ukuthi kwakuyika left noma kwakuyika right yini. Iplazi nomshana wami la ejika khona ngani majika lapha. Majika la. Uyazi. Nombe uthe uthi qwa qwa. Umshana ngisakhumbuli kahle ukuthi into yakhe ithini. Manje le mithi ivele iyagcwala nje kwagcwala nje yazi. Nonyezi selomdidisile unyezi. Angisaboni ngake mhlawumbe yazi. Akasaboni futhi emahlweni. Akasaboni. Hayi bo, hayi bo, hayi uyabona. Kodwa sheshe kodwa uke wayisho le nto umshana wathi masigibe. Angekho buhlungu. Angathi ngathi Oh ngapha khona. La ikhona ngiyabheja mina. Khona. Ngiyamemeza. Sisaqala nje sibe siphasa. Sisaqala nje siphasa la. Sebefikile omshana. Umthuza makhulu. Sesikhona thina la koCele koMagaye. Leka Magaye. Omsuthi. Bafikile manje. Uma koCele bofikile bo. Fikile. Awusawu. Omagaye. Omkhulu. Fikile thina sinomsuthu. Sifikile koMagaye koCele. Umfomsendilele shem. Sesifikile. Sikhona umhlangano. Inkomo la kanti abafundi nengane yabo Bondosi Bonkonisengilele Sikhulekile ekhaya wena bakwazi sikhulekile thina ekhaya sikhulele uMagaye konke omsengelele sikhulekile thina omsuthu odonde sesifikile ekhaya kanti abasifunile nathi inkomo labantu Abavule phela manje. Bondosi. Bomakhaya. Hayi bona. Wemba. Memeza phela nawe kanti uqhuba. Sesifikile thina bodonda bakhulu abasuka. Baba. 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 Yini kwenze Baba sekusile. Sekusile. Sale bobani bo. Kulate baba. Baba bantu cela ubheke nkosi yami. Kade bemile abantu emnyango. Hayibo, mfowethu. Mfowethu. Hey, ngazi ukuthi abakhongi sebefikile. Isikhathini. Abahambe siyobheka emnyango. Abakhongi. Eish. Asekusile. Kulate isikhathi mntanami. Isikhathini. Londeka isikhathini. Ukuthi uyenza wathi uyenza yazi. Silalela kusofa. Yeah, yes, sila ekhaya sithi nomshana. Uthena asomlobolela ubone imbali ngoba kade sinemehlo lapha ngaphandle. No. Yazi ngisele la ngane zami ngisele. Hayi nisendaweni ekahle. Uyena uMagayi lo. Ah, kuyena ubabucele lo. Hayi mina. Oh, babucele. Hayi mina. Ah, no, hey. Hey. Babucele. Ayaba khona. Baba. Sithe undodana lana uthe ubone imbali enhle. Azokwazi ukuthi iyohlobisa phela lapha emagcekeni akhe. Sathi ake siqhamuke njengomalume. Nike nizovela. Sovela nje baba. Sikwazi sixoxisane phela ukuthi imbali iphuma kanjani uhlobisa lapha emagcekeni akithi. Ngiyanizwa bakhwenyana. Ngiqale nje ngincome indlela enicwebezela ngayo nibahle bakhwenyana bami. Phela ngithi vele siwasimele. Ngiyabona, ngiyabona phela. Ngikhumbuza ngey'khathi zami. Hayi kodwa sele-ke lokho. Iy'nkomo. Ibhodlela phela libeke la. Hayi hayi. Uzochaza mfowethu. Ngiyagagamela manje. Ibhodlela uqinisile. Uyabona Umalume. ibhodlela lufike nazo. Ibwene lakho simithane kakhulu. Aha! Khona bekufanele ashiye kodwa la kodwa ngikho lapho. Iy'nkomo bakhwenyana. Awu, ngigqoke nakahle kangaka. Yawu, iy'nkomo. Awucele, awusho lesinika ibhodlela osinikayo. Umuntu ozinika wona nje ngamanje. Bona bakubona. Bakukhumalo masazi kanjani? Bakuphi ngiyapressurize vele ekhaya kwenzakalani? Imali ngenze njalo ngiawuthi ngizokuthumela isithombe lapha ku-WhatsApp. Awubheke ku-WhatsApp isithombe sakho. Ningakhathazeki bakhwenyana. Ngizele mina la endaweni ngiyaziwa. Ngizele nginawo amadodakazi futhi ngiyabona bakhwenyana bami. Mewukuthi ngampela iy'nkomo lezi eniza nazo ziyangigcolisa, ziyangijabulisa inhliziyo yami. Ngiyobe senginika oyedwa bhusese mahhala ha. Ngizoninika oyedwa. Vele wena babucele uyabona la ukuthi ngizobusibani nje alright Hayi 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 bambe lapha. Umshana nje akakwazi ukulobolela wena. Usidawa nje kabi wena. Uzakayishongo leyo nto. Ngenabo Ah, no, bekufanele asale. Hayi uyakhuluma uyakhuluma. Wena uyakhuluma. Ngizoninika oyedwa mahhala. Ngizoninika oyedwa mahhala bakhwenyana bami. Ningakhathazeki ngizele. Hawu hawu hawu. Ningakhathazeki kodwa lo bekufanele asale. Kufanele asale, bekufanele mshiye lo. Hayi hayi angiyiboni nje kodwa lento ihamba kahle. Angiyiboni nje. Umshana ngiyazi ayithokoze nje lento engiyizwa la. Khipha wedwa for free, ulobelela wena. Ayi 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 wena ukhuluma too much. Ukhuluma kakhulu malume usisi. Haha. Imnandi le nto yena bakhwenyana. Oh, esize ngakho bakhwenyana. Nizolobola phela nina. Ningasapholisa amaseko. Kunomakhelwane la bazoze baziswe le ndaba zethu. Oh, Madungwa. Yakabasha. Yema wo, yema wo, phela manje wo. Hayi wena. Yeah. Nazi inkomo zakho. Inkomo zakho uphelele manje. Hayi bo, hayi. Uthini futhi manje lo malume? Ushana Jesu. Malume. Sana. Likephi manje? Uthini? Cha cha malume, ngizwa kuthiwa akafiki. Nenze kanjani? Sesifikile, sicacele nje manje. Ngicela ungisendele isithombe salo baba lo ku WhatsApp. Ngiyacela malume, ngicela wenze manje. Hayi alright. Hayi. Hayi. Mina ukuthi ngilobole kahle. Hawu. Ukuthi bakuphi? Baba ngicela uzongibukisa. Baba ngicela uzongibukisa. Shana. Malume ningene endaweni e-wrong. Ucela ukuthi nasemzini e-wrong. Akukhona kacele la ningene khona, akukhona kacele la. Hayi wena, hayi beka phansi ifoni. Hayi awafunakali le mafoni mekuzolotsholo. Baba kade ngakikhuza ngalo. Yabona Shonani khona. Uzongithola kahle lo mfazi. Akangazi. Wangifunani emfazi ndini? Khumalo! Wangifunani wena? Khumalo! Ngithi khumalo! Khumalo Masani. Khumalo! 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 Ngiyaxolisa maka. Ngomntungu. Ngiyaxolisa. Hey, mani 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 mani. Lenzani na manje? Lenzani lenzani? Hey, imani imani imani. Kacele nakho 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 khona kacele. Ayikho. Amuzwa baba uthini? Sambeni. Please sambeni. Sambeni baba, sambeni baba. Wena uyadelela. Wena hambani leni. Letha lelo bhoyela. Letha lelo Hayi man. Uyabona magaya. Liphi la liphi lami man. Nali liphi lami. Mani. Wemndeni wami. Baba. Nani. Cela ningixolele. Amalobola gone wrong. Ngibuzwa kahle.